ithonga likuphilisile kuyokwenzeka. Umuntu owamiselelwa umekhulu uyathulwa. Ngoba mkhulu wena uthande ngisho endaweni. Even ngisho umuntu ophilisana na ngobudlelwano oyintombi naye akakuthandisisi. Lento yongathandisiseki usuze wayijwayela noma wayithatha njengephathi empilo. Awukhulume nami uphike mawuphike. Kunjalo mkhulu iqinisa impela liphelele. Kunjani impela? Ngoba ngisho ozalweni emndenini bakujikele nakhona. Kunesithe ngaphakathi. Wayena ubaba uma ngilandela kodwa wathi umuntu kimi. Kunento kodwa ihamba kodwa siyaphambaniswa kodwa isipeni somndeni ngoba uthi umuntu angibuyela emuva kodwa ngiyovusa into engumkhondo. Wasekhaya noma engummeso sekhaya kodwa enanihlaba ngawo noma owawenza imicimbi uma ngisathi ngikhona wathi umuntu kimi namanje kunensebenze khona kodwa namanje ngoba uzethe umuntu ngisho singaye libe yini likababa wakho okuzalayo kodwa kunento eyisikhala kodwa singafesi idonse